Uphilisa abantu, utshena abantu ukuthi ngoba ukhona udokotela njenga manje ziningi izinto oyisiza ngazo abantu baseningizimu Afrika. Yebo, ziningi kakhulu. Yes. Mashabe sizokhulumayo, ngithanda ubeke lolu daba kunina nje ninonke. Phakathi kwakithi uMashabe Hlezi lo ngiyethemba abaningi bayamazi. Ziningi izinto ezisiza ngazo. Ngiqale nje nebingelele nonke. Nonke ngiyabingelela wonke umhlaba bingelela uMashabe Hlezi. Abaningi bayamazi banokumbona. Nginezinto ezimnandi lapha ngiyiphethe kakhulu. Njoba ngisithe ngilubeka udaba kunina nithola kuma social media uMashabe Hlezi lo njoba esebenza ngabantu abafuna inhlanhla ngiyabasiza kakhulu hayi kancane abantu abanamabhizinisi ngibhizi ngabo kakhulu abantu abanamathaveli ngibhizi ngabo kakhulu abantu abafuna inhlanhla yomsebenzi ngibhizi ngabo kakhulu nokuningi ngisebenza ngakho bangisebenza emakhaya kuneyinkinga zikenzeka emakhaya uthola umuntu sengize ekhaya ingane zami zonke azuthola umsebenzi ingane zami zonke ngazigani siyantshotshelwa neinkomo. Yes. Ngibhekisisa kakhulu ngihlole ngifuna ukuhlola inhlabathi yakho ukuthi ngabe i-right yini lokho kudala lenkinga ngoba khona ukuthi kwenzeka yonke kanti ngaphakathi kwekhaya kunesimo abantu impamona sikhona mhlawumbe ngesevimbi. Yes. Kanti inhlabathi bayibulele baphosa umoya babi ngaphakathi. Usuthi ushisa impepho wena umsamo wakho awusasebenzi usuthule. Eish. Yabo. Nginento engiyiphethe abathi ngibize ngithi ukhanyisa. Yes. Wona umuntu omkhulu okhanyisela abantu zonke izinto zabo. Lokugijima mampozana. Wona umuntu lo nguphethe khona ngikhansela ngabantu abaningi kuona ngisebenza ngakho kakhulu. Nasemakhaya ke kulabo baba abathi batshotshele impahla. Yeah. Nginabo futhi ngiyadila nabo kakhulu. Ngibasize kakhulu labo bantu ngoba kubalekile ukuthi umuntu azi ukuthi ngisizakale kwabani. Inkinga ebingishaya ngaba ngifuna imithi yonke indawo akayisebenzi imithi kimi. Kanti into bakithi ngasenza ukuthi ivalwe ngaphakathi kuwena ekhaya lakho. Yeah. Awukwazi ukulapheka mawunjalo. Noma ungeza kuMashabe Hlezi uqhamuke eGoli uqhamuke eThekwini. Ngizokusiza ukuthi masibuyela ngasekhaya ziyonakala izinto zakho ngoba inhlabathi yakhe nenjani imbi. Phecelezi khona abafuna inhlahla ke engakubeka cace lokho. Uthi hayi baba mokho into zami zonakela ukuthi obaba bami bayashona. Yayizolona. Yes. Ngiyakhona ukwakhela into kuwena emzimbeni. Oh yeah. Yenze lento oyidingayo. Njengoba abaningi ukuthi umuntu ngoba izimoto zami ziyafa zezaphela. Ibhizinisi yami bengidayisa isiphelile, tech shop yami bengisebenzisa isiphelile. Ngiyemzame ngawo wonke amanje ukuthi lokho ukukhiphe ngokubophile kuwena emzimbeni wakho. Hey, ngiyathokoza kakhulu. Nansi kule engafushane nje ngenxa yesikhathi nami insizwa sezicha umdolomba aphuma kodwa ngeke ngoba kunendatshana encane ukuthi nayile uthi noma ekhaya ngabe kuthiwa abasebenzisi umuthi wesintu kanjalo bele bendabuko kodwa niyakwazi ukuthi njengodokotela nje ubusho nje amathi wena uyakwazi ukuthi umuntu wakhele kuyena siko sakhe ukuze akwazi ukuthola. Manje ngifuna sisibuke nje kafushane ngedokotela ukuthi uyakhona udokotela ukuhambela mhlawumbe amakhaya abantu abaningi bayabethelelwa banenkinga emakhaya abanye bethi angikwazi